Hayi awasekho makhulu ngane yami. Hawu Makhosi kwenze njani? Hayi awasekho makhulu Pirates. Uyenzeni Makhosi Pirates? Hayi simise kabi ngane yami. Ethi thokoza Makhosi. Hayi akusekuthokoza ngane yami. Usenzisa ama chips futhi manje Makhosi. Apha amathambo. Hayi amathambo ngane yami. Awasekho. Phayephi Makhosi amathambo sisebenzisa wona nje. Wathathile Pirates amathambo ayo. Makhosi. Abibona ngisebenzela. Makhosi amakhulu. Ethi Makhosi. Hayi ngamsakhoka kanti yami. Makhosi. Ayisekho lento yami. Makhosi. Sakhoka. Makhosi kwenza njani? Ngane. Wenza njani Makhosi? Hayi. Wasulanda incwadi engcwele manje Makhosi. Sovula kumakhosi. Makhosi. Amakhosi angempela. Awusayithembi yini Makhosi? Hayi sekudabami. Ngane yami. Ngoba ngithi ngithembe wena nje Makhosi umkhulu wena Makhosi. Hayi asivula amakhosi. Asivula amakhosi esibili. Makhosi. Khona nawe uqala. Kudzangi